Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thandwa zami ngifisa ukubuka abantu besifazane. Ngifuna ukubuka a relationship amongst women. Ubudlelwane obukhona. And kunabantu engifisa ukubabuka. Oqala engifuna ukumbuka, ngifuna ukubuka ubudlelwane phakathi kuka Maria noElizabeth. Lithi izwi likaNkulunkulu evangelini lika Lucas. Uma ingelozi yenkosi uGabriel yanguMaria iyomxoxela mayelana nokuthi uzokhulelwa azale indodana. Yes, uMaria uthi ngenzeka kanjani lokhu indoda angayazi. uMaria uyethuka, uMaria uyesaba. Kodwa ingelosi ithi khuleka umoya ocwebileyo uzofika kuwena ukwenzekale lokhu uNkulunkulu akufunayo. And so uMaria uyethuka uyesaba, and mhlambe kuvuka kumina ukuthi mhlambe uMaria wayezothi kungani lokhu kwenzeke kumina, angifuni mina ingane kodwa ukhona umzala wami oyifunayo ingane and igama lakhe uElizabeth. But ingelosi ithi noElizabeth obebizwa ngenyumba manje ukhulelwe inyanga yakhe yesithupha lena. And so lithi izwi likaNkulunkulu uMaria wasuka wahamba wavakashela uElizabeth. Now ngihlezi ngithi mina uMaria mevakashela uElizabeth kunembuzo ekumele ngiyibuze yona. Wayokwenzani? Abantu abaningi bafuna ukuthi uMaria wayomsiza uElizabeth kakade umzala wakhe. Kodwa mina enhlizweni yami kuyavuka ukuthi uMaria wayemncane, uMaria wayesaba, uMaria wayengaqondi kwenzakalani. And so uMaria uyamswela lo muntu omdala azoya kuyena ayokhuluma naye, ayomchazela, ambikele ukuthi kwenzakalani. Bangaki abantu besifazane abafisayo ukukhuluma izinto. Yazi kunezinto ongeke uyitshele izingane zakho, ngeke uyitshele umyeni wakho, ngeke ukhulume ngazo kubantu. Kodwa uyamdinga lo muntu wesifazane ozomxoxela lento, lo omunye wesifazane ozoyi-understanda. Uthola umuntu athi no, but it's a woman thing. Angikwazi ukuyibikela omunye umuntu, kumele ngikhulume nomuntu wesifazane. Kodwa khona into ejulile kumina. Ngizibuza mina ukuthi uMaria akakhulumanga ngani noAnna uma wakhe, akakhulumanga ngani mhlambe nabanye. Kungani uMaria eyokhuluma noElizabeth? Kungani uMaria eyokhuluma nomuntu engimbona njengesalukwazi, njengogogo? And iziningi izinto ezivukayo. uElizabeth ukhuzukile. Elizabeth ubebizwa ngenyumba. Maria mhlambe bakhule kwaziwa ukuthi hayi umzala wakho vele akazali, umzala wakho vele ushadile kodwa akazaletha umntwana. Uyazi kunezinto engifisa ukukhuluma ngazo njengomuntu wesifazane. 90% ngiyacabanga ukuthi ukhule under le idea yokuthi kumele ushade, kumele ube nabantwana, kumele wenze something. And so ngibuka ukuthi kunale pressure, whether siyakhuluma ngayo noma sikhulumi ngayo, le idea nje yokuthi kumele ngishade. Mhlambe mangasabanga umshado kumele ngibe nengane. And so kunendaba engifisa ukuyixoxa. Omunye uprofessor uxoxa indaba ukuthi wayekade ehambile nomyeni wakhe. They were going to give a talk kwi-conference.
kodwa ke ngasekhaya babekade belindele ukuba nomntwana. And so the moment ezwa ukuthi ukhulelwe, uthi she was super excited. And so baqala baxoxa, bafonela abazali, bafonela ihlobo nabangani, and bonke bebahalalisela, awu after isikhathi eside kangaka uNkulunkulu senibusisile sewukhulelwe. Uthi langathizeni bezoya kwi-conference, uyahamba nomyeni wakhe on a Friday, bafike bahlale laphana on a Friday evening, besadla idina, bedla ukudla kwasebusuku, ebese ehamba eyendlini encane. Meyendlini encane arealize ukuthi ayibo, nakhu mangichama ngichama negazi. Abuye atshela umyeni wakhe ukuthi ayi ngathi nginenkinga ekhona, ngithe ngithi ngiyachama kwaphuma negazi kodwa angi-understand. Laba ayihleli nabo angabatsheli, laba ayihleli nabo bese bethi bona hayi bona bafuna ukuhamba bathi ukubona indawo since befika lana, the night is still young anyway, ngoba kusasa bazoqala i-conference. Ebesethu uprofessor nomyeni wakhe ayithina sicela ukuye endlini ehotela erumini khona sothi ukuphumula kancane. Uthi kodwa that night warealize ukuthi ukopha akupheli, kodwa ukopha kwase kuza ngamandla. Nangembala bagijima baya kadokotela. Mabefika esibhedlela umntwana useshonile. Professor sephuphunyelwe isisu. Kodwa futhi angatsheli umuntu. Yena nomyeni wakhe bayazi nobuhlungu banabo. Kodwa ngakusasa kubalekile ukuthi apresent kule conference. Nangempela ngomgqibelo avuke asukume apresente kube kuhle kube mnandi bajabula abantu. Mase beqedileke bese kuza khona omunye wesifazane amcongratulate amhalalisela athi hey waze wakhuluma kahle nomyeni wakho ngiyambona ulana, hey usupportive and yonke into. By the way, when are you having a child? Thilo professor inhliziyo yakhe yadabuka, because lo muntu wesifazane umbuza innocently, but that very same night she has just lost her baby. And baningi abantu who do that. Ubanini nengane, you don't know how many miscarriages I've had. You do not know the pressure engiphila ngayo. Kunezinto mhlambe ngamele sizibuze. And so I love uMaria oyak Elizabeth. Elizabeth ukhuzukile. Elizabeth ulimele. Uyazi uthi uMaria mengena endlini kaElizabeth noZakaria. Uthi uMaria kwenziwe yini ukuba unina womsindisi ahambele ngakimi? uMaria ususa ihlazo, rather uElizabeth ususa ihlazo uMaria alibonayo. Ubona amandla kaNkulunkulu. uElizabeth uke wathi yenze njalo inkosi emhleni yayo, yasusa ihlazo lami emehlweni abantu. Ngiyamthanda uMaria oyak Elizabeth athi I cannot do this on my own. Ngiyafisa ungisize. Ngiyafisa uhambe nami. Ngiyafisa ungithwalise. Ngeke ngithi mina ithandwa zami ngiyasaba to be led by anyone who's never failed in life. Ngoba lowo muntu akanalo uzwelo, akanabo ubuntu, akakwazi ukuhluleka, akawazi amaphutha. Kodwa lona oselimele, lona osexakekile, lona odlule osizini, uyakwazi ukubona noma ngihleka ukuthi hayi ebusweni uyahleka kodwa enhlizweni uyakhala. Ngifisa ukuthi mhlambe woman to woman
let me pull you up rather than pull you down. The only time I look down on you uma ngikusukumisa. Asiyekeni ukubukelana phansi. Asiyekeni ukucwasana. Asiyekeni ukuzondana. Asiyekeni ukudicilelana phansi. Let's make a vow. It stops with me. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibuse sisivikele sikhanyisele. Sinika amandla nomusa nothando negrasiya likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.